Thank you, Jesus. Hallelujah. Asibona bokuhlehlela emuva, bazalwane. Zike zavuka izimpi, zavuka phakathi ebandleni, bazalwane, kodwa ngambiza uSimakade, bethi ngizenza ngcono. Zike zavuka phakathi, bazalwane, bethu uzenza okholwa kakhulu lona, kanti abayazi imfihlo yamazulu efihlwe kimi. Akekho ongayi-understand, abazalwane. Hey! Bazofakaza ngawe, bazoshumayela ngawe, bazohlekisa ngawe emsebenzini, shona endaweni yakho yokukhuleka bese uyambiza ngokuqonda okwaphezulu. Stefani bemkhanda ngamatshe, bazalwane, kodwa akasukanga ecebeni lakho, Simakade. Wathi, "Ngibona amazulu, ngibona amazulu evulekile, evulekile." Noma sebekunyakazisa, mzalwane, sebekhuluma kabi ngegama lakho, sebekufake ko-Facebook, bekhuluma ngegama lakho, haleluya. Noma, nceke yenkosi, sebephuma bethi abayizwa into oyisho, sebeyifunela okufunwa indlebe zabo, ungakhathazeki. Bayinkosana, bayobekezela. Bayinkosana, bayobekezela. Jesus. Noma umshado wakho bewunyakazisa, ungene emakhotha, uphume emakhotha, kodwa ungasuka ezwini, ngoba linamandla, liyaphila, linguye uqobo. Shamaya khibasa, eh phakamisa izandla uye endaweni yokukhuleka. Ngiyazi ukuthi ameva azobe kuhlaba enhliziyweni, ngiyazi ukuthi bazobe bekuzamazamisa empilweni yakho. Usukubheka bona, bheka okubizileyo, unguSimakade. Jesus. Lalelani, bazalwane. Uthi uJesu kuPetru, "Petru, woza kimi phezu kolwandle." Uthi ungabheka emaceleni, uthi buka mina uqobo. Ha, Nkosi yami, ngoba bazosurvive, abazalwane, abazobheka yena. Ngiyawuzwa umoya uyahlaba, ngiyawuzwa umoya uza kimi, ufuna ukungisusa kuwe, Simakade, kodwa I'm planted just like a tree that planted by the water. I shall not be moved no matter what the situation is. Hallelujah. Noma kuthi, noma baba wami, umama engakuhloniphi ekhaya, usubheka yena, bheka okubizileyo. Haleluya. Jesus, Jesus. Noma sebethi ayikho lento oyiphethe, noma sebethi ivangeli lakhe lakudala, oh wewe, kodwa ngikwaziyo ukuthi uThixo akashintshi, owayekhona umandulo. Usesekuye namhlanje. Oh, ngcwele, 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 ngcwele. Ah, ungasuswa izimo, mnteka baba, ungasuswa ama-surrounding, mnteka baba. Ngithi ungasuswa na umakhelwane wakho, mnteka baba, ungasuswa nawo amamemba omphakathi, mnteka baba. Kukhona la siya khona, akabonakale siyakuba yikho manje, kodwa mhla ebuya uKristu siyokhazinyuliswa. Ah, ingonyama yomndeni kaJuda, shamaya laba bashakamosa. Haleluya, haleluya. Wena kude nesibaya, uyabiza uJehova, akabi late, mntakababa. Come back, he's calling you. Ukubizile, ususwa ama-surrounding akade kafanele akususe. Come back, wena odida kude, come back. He's calling you, he's calling you to stand. Ah, Moya Ngcwele, iyashoda impi kaJehova, bazalwane.